Kulabo abafela uthando nami ngingomunye wabo. Ukuphuma kwemisebe yelanga yikona okwashabalalisa injabulo yami. Ukuba ubusuku kabuphelanga hleze injabulo yami ingabe isekhona. Ngoba besithandana kamnandi ngobumnyama kunele kungaveli ilanga wasebona abangcono kunami. Ngibalisa ngimbuza Themba lami sahlukana sesihambe elingaka ibanga. Kanti lezethembiso zeminyaka ubungithembisa zona besingamanga yini? Ngitshele, le nhliziyo obukade uthi igcwele uthando lwami ngubani oyithathile simane siye kuyena siyiboleke nje okwesikhashana. Uma ke kungukuthi ile ngane lapha esibelethweni esixabanisayo kulungile themba lami ngivumele ngiyikhiphe isono sengosithwala phambi kobuso bukaMvelinqangi. Uma ke ngingasakunelisi kahle ekamelweni buya sihlale phansi themba lami sibonisane. Khumbula ukuthi wena ngamagama ubuwakhipha ezindebeni zomlomo wakho wangakhela isithombe sekusasa. Nempilo esizoyiphila nangale komshado ibibukeke iyinhle uma sihlezi sizincokolela ngaphansi kwesihlahla sethemba. Mina ngadela bonke bekade bengithembisa uthando luyisikulungwane ngoba ngithi inhliziyo yami isithathiwe. Kazi uyazi ukuthi bangakhi abantu esengibajikisile ngoba ngithi ngithola ubambo lwami. Namhlanje usukhetha ukungishiya ngedwa kule gumbi losizi. Izinyembezi kumina ziswela indawo yokucasha njalo uma ngike ngakucabanga themba lami lenhliziyo esimanxebanxeba osuyiphulile uthi ngibani ozoyipholisa ngoba abantu banamhlanje kabasenasikhathi sokupholisa inhliziyo nabo baqhubeka nokuyiphula shuthi vele mina sengokuphila nokuphuka kwenhliziyo ingunaphakade kulabo ke abafela uthando nami ngingomunye wabo Sithandwa sami khumbula ukuthi mina nawe sike saba ngamathe nolimi uke wangifaka indandatho yezethembiso emnweni ezintabeni zakwanhliziyo ngise ukwangifumbathisa ithemba esandleni sami sobunxele zibanzi zijulile izilonda engizithole othandweni abanye abafowethu bakhetha ukuzilengisa ngentambo namhlanje imizimba yabo isemathuneni konke lokho kuyisizathu sothando lona ke esoliphenduka umdlalo kamagolobhe nokungenadosi kuyatinyela bonke bakhala ngokuhlukumezeka uma beqonda ukukuhlukumeza Nothule bona umfowethu uthi uthando selumgweba udilikajele emzimbeni wakhe kunezibazi ezikhomba ukuthi naye ubenesifihlo othandweni egqabula amaketanga esibopho zasemshadweni namhlanje yena usekhetha ukuzilengisa ngentambo emqaleni ngoba ethena uthando selikhetha kumenza isigqila sasemhleni ngoba vele abanye bethu basothandweni ngokomzimba ngokwesihliziyo basemathuneni bafe behamba uthando selibaphendula isipoki bapoka besemhlabeni othandweni uthando selibashadise nomhlabathi emalibeni Abanye odadewethu baphenduka ababulali bahoshula izisu uthando lubafaka ingcindezi. Vele namhlanje sesangena othandweni ngenhloso yokulalana umshado nje kusuke sekuyimbansela. Ezama ukungichazela umntakwethu wathi sithandwa sami ngiyaxolisa ukukumoshela isikhathi empeleni nje mina bengaqondile ukukuphula inhliziyo ukuthi mina nawe ngeke sisakwazi ukuqhubeka sithandane ngoba sobabili siyasihluphekela kanti uthando lanamhlanje lidinga ukusekelwa ngemali okungenani ke ngivumele ngithandane nabanemali hleze uthando lwethu luyokwazi ukusimama ngoba kwalesikondlo osibhalayo kasifaki lutho ephaketheni kunalokho sikhipha kwakona lokho okuncane okuzamayo ngitshele ke uthi kangihlale kanjani kulothando uthi kangihlale kanjani kulothando ngoba wena uma ungincoma ungifanisa nesiganyezi kanti abanye uma bengincoma bangifanisa nemali uma ke kungukuthi imali iyimpande yesono kusho ukuthi uthando nalo seliphenduke isono Kungcono ngihambe ngoba nani nelanga seliyashona wena ulokhu ungibambelela nemibuzo yakho engacacile. Mina ngifuna impilo ehambayo le mpilo esiyiphilayo mina nawe imile. Kungcono sihlukane kusekuhle ngoba hleze uma singaqhubeka sithandane uthando lungagcina selusiphendula izitha. Ngathi kulungile themba lami hamba ngoba kusho ukuthi mina nawe besikhohlisana egameni lothando. Inkinga namhlanje sisebenzisa igama lothando ukufeza izihloso zethu. Abanye basuke benezihloso zemali kanti abanye basuke benezihloso zocansi. Ukube ngangazi ukuthi ukuthandana kwami nawe kuyongibangela usizi. Mina ngabe ngaqhubeka nokukushela ngoba bekumnandi kakhulu ngisakushela. Nomzimba wami uwufakazi ukuthi uthando lushiya izibazi enhliziyweni. Kangisenalo nethemba lokuthi ngiyobuye ngithande emhlabeni. Kulabo ke abafela uthando nami ngingomunye wabo. Strunas uScelo kaNtanzi.